ngenxa yesikhathi mina sengilambile to be honest. So nje ngizovela ngithi so nginikwe ukuthi ngizokhuluma ngezinto ezine-art. I'm taking this word because uma ubheka la into eyakhiwe edwetshwe umfundi wale esikoleni. Am I correct? Right. So lento le idwetshwe umfundi wala esikoleni okusho ukuthi ithalente elila esikoleni lingahamba lize lifike phesheya, right? And I'm not just taking this nje but ngizokhuluma ngezinto ezine-art phakathi, right? I did poetry starting from grade 9 ngiloke ngibhala inkondlo. I have a book today. Nginencwadi ekhona namhlanje. Abafundi abazoe UK10, you can get that book ka theology. Isithathwa as one of incwadi esetshenziswayo ukureferensa. Uma sireferensa uyacaphuna. So usuyakwazi uthi uMr Shazi or uthi uShazi ngayibhala ngo2020 uthi 2020 mase uyaqhubeka ke ukuthi ngithini mase nawe uyangena ukuthi ke uthini wena. So lokho kusho ukuthini? Kusho ukuthi umsebenzi wakho mesikhuluma nge-creative art njengoba nibangaka nje la i-reality ithi i-most yabafundi abala bagudi kwizinto ezithinta kakhulu izandla inyawo, although mostly inyawo ibhola and stuff, but i-percentage elikhulu nani are into the physical nature of doing things, right? And then abanye they are into the mental kakhulukazi, but abaningi they are into the physical. So bakwazi ukudweba, bakwazi ukusho njengoba kade nibona izinkondlo la abanye becula. That is part of the creative art of which it contributes highly kwikusasa lengane. So mina ngizothi kunina maningi ama-course, right? Maningi ama-course akhona even nakwizinto ezine-creative art phakathi, including this is part of fine art, right? You can do this even ngisho ususe-varsity. You can make millions ngaleli lihlo leli. You can make millions ngalokho. In a way yokuthi the Pilani khona isithombe kade ngisibona, it's in a theater or in a gallery, right? Inciki, right? That picture is worth billions of rands. I think millions but you can say ukuthi uma ungavele uthathe into ubhale ebhodini unciki angayazi ukuthi umuntu yini, and then that is worth millions. That means there is money also with creative art. So lento ithini ngithandile into eshow lumngile ukuthi we need to digitize izinto. Uma udwebile leli lihlo leli, create a Facebook account. Put your work on Facebook, right? Create and even if you trend, as trend then gets into easy. Let us not trend with uthweka amantombazana, right? I'm gonna say this as frankly, especially because I was a teacher as well. Mantombazana don't trend ngezinto ezi-wrong. Trenda ngezinto ezi-correct, right? If you are a good dancer, that doesn't mean ukuthi ungadansi, but dance professionally and put that to Facebook. Nani utrend. When you trend, what is happening? The viewers want to book you when the email, right? So there are lots of izinto of which Mr. Ngobo, I would like to be invited again so that we're going to come over practical now, because I find it kind of not really capture that essence. So uma sesifika sesiphethe lezi zinto sithi applyani, sesifika nama institutions sethi naka ama institutions applyani nenze konke lokho. There is so much that you can do with the art. You can do drama, right? Uyazazi wena ukuthi angithi umuntu onjani. You can do music, you can do poetry and stuff. All these things, music, right? You can study all these things. Ukwazi ukuthi uqhube ushintshe impilo yakho. So I want you to hear that well ukuthi ungakwazi wenze izinto ze-art ube rich and live your life and change indawo yala encwadi. Thank you very much. Ngiyabonga.